Siyanibingelela bazalwane emakhaya. Siyanibingelela ekuqaleni konyaka omusha. Siyabonga nathi ugcinwa uJehova uNkulunkulu. Akusikuhlakanipha kwethu kodwa kuwumusa. Sekuyisikhathi impela sagcinana. Nami ngiyabonga ukuthola lethuba lokuthi ke namhlanje ngizoxoxa nabazalwane. Alright, sizokhuluma ngomnenke. Kahle kahle la sizokhuluma ngento eyizichitho. Nathi esibona ukuthi yabona lento ezichitho ihluphe kakhulu abantu. Iyahamba ngokuhlukahlukana futhi. Kona namhlanje ngizoxoxa ngesichitho somnenke. Asiqaleni la. Uyini umnenke? Umnenke isilwane sikaJehova esifana nezinye izilwane asidalile emhlabeni. Futhi umnenke kunama-cream enziwa ngawo. Siyabenefitha ke emnenkeni ngalama-cream esiwatholayo. Ayalungisa isikhumba. Lama-cream enziwe ngomnenke asusa ama-scars, asusa ama-cellulite, ama-stretch marks. Uyasebenza kakhulu umnenke. Abelungu ke sebebone ukuthi basenzele ama-cream. Kodwa la esintwini sakithi izinyanga zakithi zesintu zikhona ezisebenzisa ama-shell. I-shell leyo mnenke ziyazi-ke zona izinyanga ukuthi zenza njani, ziwugaya kanjani ukuthi zenze kube umuthi. Thina ke sithandazayo asisebenzisi ama-shell womnenke, asiwusebenzisi futhi umnenke ngoba la ekulapheni akufani. Ukulapha ngokukholwa kaMoya oNgcwele nokulapha ngokuphiwa ngokwesintu akufani. Thina ke esithandazayo asilaphi ngomnenke bazalwane, kodwa ke sithola kunenkinga eyisichitho esenziwa ngomnenke. Umuntu ke uhambe wabona ukuthi akawuthathe awusebenzisele umuntu ukuze izinto zomuntu zingahambi kahle. Uzobona ngani na ukuthi sekukhona isichitho somnenke. Okokuqala inhloso yomuntu omubi osebenzisa lesi sichitho. Usuke ebheke iprogress yempilo yakho. Uvuke umona abesa ayakusebenza ke. Asazi ke ukuthi benze njani. Uzobona ke wena izinto zakho seyihamba kancane. Khona lo moya lo wama-delays. Umoya ozokubambezela ulokuthi kusasa ngizokwenza. Kusasa ngizokwenza ukuthi uthola ukuthi usho kuphela. Mase kufanele ukuthi lento uyenze awuyenzi. Uqamba uyabona sihambile isikhathi. Phelile unyaka. Uloku uyabambeza uphelile u5 years. Uloku uyabambezela kanti ebumnyameni usetshenziswe lo mnenke wokuthi izinto zakho zihambe kancane. Uyazibona zona ziyahamba kodwa kancane zihamba ingathithi zimile. Ama-sign walomnenke uthanda ukuthi uqhamuke uma izulu lingekho. Siyazi ukuthi umnenke uvame ukuba khona uma izulu linile. Kodwa kuke kube khona isikhathi lapho izulu lingani impela. Kodwa uthola ukuthi ekhaya la uhlala khona uzothola umnenke futhi uyamangaza ngoba uzowuthola ilanga lishisa. Uzibuze wena ukuthi usurvive kanjani ekushiseni kwelanga okungaka. Kanti akusese wona umnenke lo oyindalo kaNkulunkulu, sokuwumnenke osetshenzisiwe wavuswa ukuthi ube khona kulelo khaya. Uma ke ikhaya ligcwele umnenke kusho ukuthi ke selimbozwe ubumnyama besichitho. Ichitho ziyathelwa nasemajardini.
Lo mnenke Nkosi yami uzungene ngisho nasendlini. Kodwa-ke mesibuyela kwi-nature siyazi ukuthi umnenke ufuna indawo lapho efudumele khona futhi e-moist. Ufuna indawo e-moist. Uyaye uhambe-ke umnenke uze ungene, yabona la eminyango yethu uthola ukuthi umnyango wasekhaya uvaleki kahle or emakhoneni mawuthola imbobo uyaputsha lapho ungene endlini. Akusiyona-ke into enhle ukuthi umnenke utholakale endlini. Nangaphandle nje kobumnyama kobuthakathi uyanyanyisa wona ngokwawo uzothola umnenke endlini. Lapho-ke ozowubona khona ukuthi usuyinkinga uthanda ukuyohlala empompini. Angithi empompini kunamanzi. Wena uzozitshela ukuthi ngoba ufuna indawo e-moist uhlala empompini, kanti cha, uyovala yonke i-success yasekhaya. Niba ngakhi la ikhaya eniya empompini nonke? Nizozibona izinto zenu-ke zihamba kancane. Kusho ukuthi-ke sekunenkinga-ke mekunjalo. Sekufanele-ke manje nisukume. Qaphelani ngendlela lo mnenke wokuganga ungayo. Yazi uhamba uzungene nasey'ngubeni. Uma ngalo ukuthi lento yinto ehlala la kumanzi khona, ayizwa yona mehamba ukuthi iy'ngubo lezi kumnyama la futhi komile kusey'ngubeni. Niyozwa senibanda ey'ngubeni nimangala ukuthi yini le. Izingubo zabanda ngathi kuthelwa amanzi noma kune-ice. Manikhanyisa iy'bani nithola ukuthi nawo umnenke usey'ngubeni. Sekuyinkinga, sekuyisikhathi sokusukuma. Watholakala empompini, ugcwala empompini. Ningakhohliswa ukuthi empompini ngoba kuyindawo enamanzi, ifuna indawo yamanzi. Okokuqala nje nasemini akusiyinto egcwalagcwalayo. Siyazi sonke ukuthi umnenke uba active ebusuku. Mawuthi uyawubheka la ekhaya uhamba ngisho vele ugibela amabonda, kodwa lo uthanda indawo eyi-one. Uma uthi uyabheka kukhona omkhulu kakhulu, kukhona uyabona ukuthi umama nobaba uze waphuhluza uzele ngisho iy'ngane ndawana yinye. Lo mnenke kaNkulunkulu awuxoshwa umkhuleko. Lo mnenke wokuganga uzowubona ngemikhuleko. Uma uthatha itswayi uthela lo mnenke, ubulaleni bazalwane, ningawuyeki umnenke, nithi umnenke kaNkulunkulu. Futhi mawuzodlalela endaweni engasemnyango, lapho eningena khona niphuma khona. Ngiqinisa kakhulu nina abathandazi enithi nina amaladi ney'godlo. Once wawuthola emnyango wasesigodlweni, wawuthola emnyango waseladini, yazi-ke ukuthi uvaliwe. Uzobona nangabantu bengasangeni. Uma ngabe bekuphithiza lapha ekhaya kuyofika umuntu oyedwa, kuhamba njengomnenke. Ufika umuntu oyedwa, omunye afika angafuni futhi nokubonga, angakukhanyisi, engenzi lutho, sowusebenzile. Yilo mnenke ohlala emnyango. Lapho-ke ukuthola kwakho-ke lo mnenke, bilisa amanzi, ubhunyele ngamanzi, ufe lapho uputshuke. Uma uthela amanzi uyeka, owomkhuba uyavuka. So ufakile amanzi lawa abilayo, ubonile ukuthi ufile, uzovuka. Uyothi uyavuka ekuseni uthole ukuthi awusekho, owabantu-ke loyo. Kodwa kaNkulunkulu uzofa ngempela. Manje-ke wena bilisa lamanzi ebusuku lapho masowubonile ukuthi ejaridini kunale nkinga yomnenke, bhunyela lo mnenke ngalamanzi abilayo, ubese uthela itswayi elikrofu phezu kwawo, ukwazi ukuthi ufe uwome. Uma-ke sowomile uyawuqoqa, ubese uyawuthatha uya le ngaphandle, uyowushisa lapha epavementini. Usathane ubulawa ngomlilo. Ngoba ezinye izinto zobumnyama ziyavuka manje zifuna umlilo ukuthi ziphele gelekeqe. Lapho-ke kuyakhulekwa zonke izinto, sishilo sathi zonke izinto zi-influenswa ngomkhuleko ukuthi zize zenzeke noma ngokukhuluma.
Yiloko-ke namhlanje bengithi mangizokuletha unyaka usuqala. Ngiyabonga, ngicela iNkosi ibe nani ithele umusa. Amen.